Sengisho ukuthi yonke leminyaka asikaze si-attend umcimbi kaDlamini ngisho umngcwabo wakhona. Kungani kumele siqale namhlanje? Mhlambe sekuyisikhathi. Mhlawumbe umngcwabo kababa omkhulu wakho uzoza noshintsho. Yeah. Kodwa ke mina ngiyibona kanjalo yonke lento. Into engiyibonayo nje ukuthi siyazifaka la singafune khona. Phela abantu bakaDlamini sonke siyazi ukuthi abasifuni. The only time ubabona besisakaza amazinyo basuke befuna imali. Abantu bakaDlamini? Yeah. Umndeni wakho nje lo sithando sami. Mina awukho umndeni ongenawo amaphutha. At least mina ngisakathana neminye imindeni yenza okukhulu kunalokho. And then kuba siza ukuthi bakukhumbule lokho. Bayekela ukuziphakamisa. Bayeke ukwenza ngathi abasidingi, especially libhova leli lophakamani. At the end of the day, umuntu ongakwazi ukumcontrola uwena nama-actions akho. Akwazi ukontrola ama-reactions abanye abantu, futhi ungavumeli uphakamani nanombani akuthukuthelisele nje. Sami yabona nje indaba kaphakamani ukuthi uyangicika, uyanginyanyisa, uyangidina. Sikho isidingo sokuthi nibe amabhadi-bhadisi. Akulona usuku lakhe lolu, usuku lababa omkhulu wakho. Khumbula lokho. Mhlawumbe uqinisile. Guys, namanje nakobe ready. Asambeni. Okay, ningahamba ngizonifica emotweni. Ngisaqedela. Asame futhi. All right. Let's go.